Thokozani bogogo nomkhulu isalukazi sendoda leso gogo bathini batsho umavula kuvula emzini nami yamadoda. Siyayenza lento. Sihamba nayo. Siyayiphila. Ingakho siku day 6 nayo ngane zakwethu. Sindawo. Asijahile lutho futhi. Cha. Asijahile khona ukuthi siqede. Kodwa siku day 6 namhlanje. Siyakhuleka bogogo nomkhulu. Siyakhuleka ishinshana zomoya. Siyakhuleka mawavula kuvalele isikume madoda. Siyakhuleka komalume, siyakhuleka emakhaya. Siyakhuleka kuzo zonke idalwa ezinathi ezasithatha kunzima, zasifaka ngaphansi kwey'dwaba, zasifaka ngaphansi kwamabhlukwe. Sizocela namhlanje amakhosi amakhulu, sizocela impumelelo yemali indlela enkulu. Sesisukwini lesithupha lapho sigoqa khona ngedolo sicele endaweni ey'hlukahlukene kuwo wonke amagumbi amane omhlaba. Sizocela impumelelo amakhosi amakhulu, sizocela kunina Ndlondlo, sizocela kunina eneyaziyo umsuka wethu eniwaziyo. Sizocela kunina, sizoyiphosa kunina. Sizothi sicela impumelelo yemali. Siyacela amakhosi amakhulu, siyacela Ndlondlo kakhulu ukuthi cela nivule amathuba amakhosi amakhulu. Sikhulekela abafuna imisebenzi makhosi amakhulu, sibakhulekele edlozini Ndlondlo enkulu. Sikhulekela abafuna amabhizinisi abo anonophale amakhosi amakhulu, kube ne-progress empilweni, kube izinto zabo zibe progressive makhosi amakhulu. Sikhulekela yonke indlela, kukhona abatradeayo amakhosi amakhulu, khona abenza izinto ngokuhlukahlukana amakhosi amakhulu. Sizokhulekela wonke umuntu makhosi amakhulu okhona ngaphansi komthunzi welanga amakhosi amakhulu, onathi nongekho nathi, ngoba abanye abazi makhosi amakhulu, kuthi kube khona isimo senkululeko yesimo somnotho kuthina amakhosi amakhulu. Sukakhuphuka yonke into amakhosi amakhulu, yokuthi uma ucabanga ngisho ukuthatha ibhayisikili lakho ukuthi uthi ukuphuma njena kancane ucabange into ukuthi uzothelela ngani makhosi amakhulu. Kudliwa iy'moto, kudliwa izindlu, into enkulu. Sizocela ukubamba konke lokho makhosi amakhulu ukuthi akube progressive, azivaleke izinto zibambeke makhosi amakhulu, kungabikho okubi okwenzakalayo. Sizoyiphosa kunina makhosi amakhulu, ziyasehlisa kunina makhosi amakhulu. Siyacela Ndlondlo enkulu, sicela impumelelo. Akuwona umdlalo losiphizu kwawo makhosi amakhulu, ukuzocela impumelelo Ndlondlo enkulu, uzocela isimo somnotho sibe ngcono makhosi amakhulu. Siyabona nabanye senibavulela amakhosi amakhulu, kodwa ngaqedi khona abasakhala amakhosi amakhulu, abakhala iminyakanyaka kade bengene bephume enyangeni makhosi amakhulu, bashiya indodla zemali makhosi amakhulu, abathola ngalutho. Bakhohliswa abanye amakhosi amakhulu, abanye into zabo iboshwe yinina makhosi amakhulu. Sizocela amakhosi amakhulu siniqhaqha amafindi nawabopha amakhosi amakhulu. Sizocela ukuqhaqheka amafindi aboshwa emagameni ethu makhosi amakhulu ngokubi. Sizocela ukuthi niqhaqhe wonke amafindo azosenza ukuthi sibe nayo lento, hlale kuthina futhi sibe nendlela yokuyisebenzisa makhosi amakhulu. Baningi esibaziyo abanemnotho makhosi amakhulu, kodwa abakwazi ukuyisebenzisa, nenhliziyo zabo makhosi amakhulu azikufanele lowo mnotho. Kodwa sizocela kunina makhosi amakhulu ukuthi ningabe njalo makhosi amakhulu, nisinike lobuhlakani. Sicela ukuba wise when it comes to ukuba wealthy, kungabi wealthy kuphela ngokwemali makhosi amakhulu. Siyacela nalokho Ndlondlo enkulu, ibani nathi Ndlondlo enkulu, ibani nathi shinshana zomoya, ibani nathi bomavula kuvaliwe, ibani nathi nina enivula noma ikuphi. Sizothatha ukhiye, siyawusikisa lo khiye lona ukhiye, hey uyungene kwa locksmith ukhiya uzothola in 10 minutes, in 15 minutes. Hayi khuleka, sisawukhoda. Owakho ukhiye wena walahla ukhiye wemoto, kodwa wethu siwusikisa for 7 days. Usuku lesithupha namhlanje, siphethe unumber 6 namhlanje, siyaya kunumber 7. Makhosi amakhulu, kumnyama kubomvu. Siyakhuleka ndlondlo, siyakhuleka shintshanzo moya, siyakhuleka uma uvula kuvaliwe, siyakhuleka nina indlondlo enkulu ezisithanda ngisho izitha zingasasithandi. Siyakhuleka makhosi, makhosi, makhosi amakhulu, makhosi. Anithi manihleli noMvelinqangi la nikhona, amakhosi amakhulu, nimtshele ukuthi nina nizolanda okhiye, nizosisa okhiye bengane zenu, amakhosi amakhulu, enayishiya emhlabeni. Sicela lonke idlozi elihlambulukile lisondele entweni zethu. Akube idlozi elihlambulukile kuphela ukuthi lisondele entweni zethu. Makhosi, siyamthanda makhosi amakhulu, ningonkulunkulu bethu, ndlondlo enkulu. Sinikhonzile makhosi amakhulu, asilutho ngaphandle kwenu makhosi amakhulu. Siyohlala edlozini makhosi amakhulu. Besithuka abantu biza ngamadimoni makhosi amakhulu, thina sizohlala makhosi amakhulu, asindawo makhosi ndlondlo. Siyakhuleka ndlondlo enkulu, siyakhuleka shintshanzo moya, siyakhuleka amakhosi amakhulu. Siyabonga ukuthi nibe kanye nathi ku day 6. Siyayiphusha lento, sihamba nayo lento, asimile, sihamba nayo, silokhu siphusha kancane bogogo nomkhulu. Ngicela kunina bogogo nomkhulu ukuthi ningadikibali, don't give up, and let's not be selfish to say, hey, abanye at least kubalungele and everything. And it's not the results that will happen immediately after 7 days. Other results will come, because lana sisekhishini, kuyaphekwa amakhosi amakhulu. We are preparing something for the future. Makhosi, thokozani.